Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Kuvulwe Ibhuluho Elisha Endwedwe.Osomabhizinisi abasebancane banikezwe Ithemba, kanti ke kukhalwa ngokungasebenzisani kwabaholi esifundazweni. Izindaba ze-1KZNTV uzifundelwa uSiyabonga wakaduma nina bezulu edume Sandlwane siyakhuleka. Umeya kumasipala Endwedwe usemfeka uthi bakubone kubalulekile uqamba Ibhuluho elihlanganisa itheku nalo masipala ngowayeyimeya kulomkhandlu Banikezwe nowadutshulwa washona ngonyaka u2019. Umfeka uveze lokhu ngesikhathi bevula ngokusemthethweni leli Ibhuluho elizohamba izimoto kanye ke nabahwela ngezinyawo. Mbukele ekhaya sisemfuleni omkhulu owazwa ngokuthi umhloti, kanti namhlanje umasipala waseNdwedwe ubamsene nawo umphakathi bekade kuzothula ngokusemthethweni ibridge okuyilona ehlanganisa iNdwedwe kanye nomasipala waseThekwini. Mangabe ulibheka leli bridge lisemfuleni omkhulu ngokusho kwamalungu omphakathi ayakuveza ukuthi solokho abakhona kule ndawo belikade lingekho ibridge bekade ewela ngeenyawo, lokho bekuze abanye bethole ukulimala njengoba nangesikhathi zangeyikhukhula zango2021 abanye abantu abathathu balahlekelwa imphefumulo yabo kade bezama ukuwela. Kade nangaphambilini kuyavela ukuthi bekuba nezigameko la mangabe amanzi emile kade kunetha kakhulu imvula enamandla abantu beyithole bengasakwazi ukuwela. Sikwazile ukukhuluma namalungu omphakathi ahlukahlukene njengoba nenduna yendawo ikuvezile ukuthi ukusuka ngeminyaka yango1969 bekuvele sekuleka kanzima, kodwa bayabonga ukuthi namhlanje umasipala ukwazile ukubabhekelela. Yilo ngishoyo ukuthi hayi siyabonga iphupho labantu lizelenzeka. Okuseleyo ke manje nake sokulista one by one. Lapha lani zazokhona foundation iground elathulwa isizwe lelifuna ukwenziwa ngcono. Kuzofanele umeya sixoxa naye. Kanti inkosi yendawo ithi kuhle kakhulu okwenziwe umphakathi kuyona le ndawo yabo ngoba besenzima isimo nezimoto engakwazi ukuwela kuyona le ndawo noma ngabe kunemingcwabo bekade ibhekana nobunzima mangabe kumele zidlule kuyona le ndawo ngoba bekade ngaweleki bekuhambeka kuphela uma uhamba ngeenyawo. Ngalilindela leli bridge ufike lokujabula okukhulu kabi namhlanje noma leli bridge selivulwa namuhla. Ngiyabakhumbula labantwana umeya walana umfeka efika ekhuluma ngendaba kwakha kwebridge umfeka efika nenkaphane enkulu akuthiwa usiqu. Ngijabula vele usiqu ngiyamthemba usiqu ngendlela asebenza ngayo. Sesebenza kakhulu ezweni samaqadi wakha nezindlu endaweni yasemaqadini phansi emzinyathi. Njengoba kwibridge ngiyabona sekuzoba lula nakuthina ukuthi sikwazi ukuvakashela omakhelwane noma lina noma kunjani. Noma lina ugcwele umpula asiwelele asikwazi ukuya ngaphesheya. Ngisho behlabile benze noma yini kunemgidi kunemingcwaba asikwazi ukuvakashelana ngenxa lompula lo. Kepha namuhla nenze kwalula kuthina ukuthi sikwazi ukuvakashelana. Leli bridge libe seliqanje ngalowo wayemeya kulo masipala umnumzane Banikezwe owadlula emhlabeni ngo2019. Siyathokoza ukuthi sekune bridge la enhlosane. Sengengahamba ke nami kulona ngiya khona ekhaya la eHadebe. So sithokoza kakhulukazi nje mina ngithokoza kakhulu ngoba ukuwela nje umfula ngaqala ngoba ngizala kaHadebe ngasekhaya khomfula. So sibonga kakhulu ngoba sekhona ibridge. Ngikhumbula nje the other years kwakune ama flats ngafonela umakhelwane kuphephukile kaHadebe gijima ngagijima ngaphelela khona la ngaphesheya bamesethe bathi bayangwelisa ngathi nje cha nje amanzi ngiwasaba kabi. So njengoba sekune bridge nje we are happy as a family. Siyabonga kakhulu besifisa ke nokufika nabantwana bakhe manje inkinga ke bayabhala keqaliwe nje ukubhala ama exam. So si family nje sibonga kakhulu nokuthi nje sesizohlezi sikhona ekhaya ngoba phela manje sekhanjwe bridge imoto bese sicelele komakhelwane. Umeya kulo masipala uveza ukuthi maningi amathuba emisebenzi adalekile ngesikhathi kwakha leli bridge. Leli bridge besibekele ukuthi sizoliqeda ngo 3 years. Imali esebenzile la ibe u18 million ukwakha leli bridge nje bulibona lisithabathaba lingaka silakha njengomkhandlu ngeinternal funding yethu imali esizamelayo njengomkhandlu. Kodwa leli bridge njengoba sithi besilibekele u3 years nje silakhe ngonyaka owodwa. Siqale ngoJuly ngonyaka odlule njengoba sizolihandover namhlanje njengoba kuNovember. So siqale ngoJuly 2022 uNovember manje siqedile
futhi uyayibona icondition ekulona ukuthi lihle kangakanani. Kanti okunye abese kuveza ukuthi kuyigameke eziningi bekade zenzeka bakubona kufanelekile ukuthi bethathe imali ephaketheni labo ngaphakathi kumasipala belakhe leli bridge ngoba bese ziningi isikhalazi kakhulukazi umonakalo omkhulu ubonakale ngesikhathi sesikhukhula. Impela kunegameke eziningi esenzekele umfulo omkhulu lo umdloti osuka le phezulu eWard 16 uzozofika la uhamba kuziyongena olwandle. Kunegameke eziningi ke zabantu abadlulelwe imphefumulo bahanjelwa nayimoya njengoba sazi ukuthi ke kuke kwaba nanezikhukhula ke zabakhona la. Lezi ikhukhula ke zihambe nemphefumulo eminingi kuona nje lo mfula kule ndawo salahlekelwa abantu abathathu ngezikhukhula lezi kade zikhona ngoApril. So ke sasesithatha isinqumo njengomkhandlu ukuthi sakhele le bridge ukuze sikwazi ukuphephisa abantu. Ibhuluho Sibisi wezindaba ze1KZNTV ku channel 261 ngisendwedwe. Ikomiti losomabhizinisi abasebancane ePhalamende lekazwelonke elibizwa nge-Small Business Development lihambele isifunda uMkungundlovu lapho belihlangene khona nosomabhizinisi abangaphansi kwalomkhakha. Leli komiti belizobachazela osomabhizinisi ngomthethosisekelo omusha wokuhlanganisa izinhlaka ezintathu okubalwa noSida kuzo. Uhlalo leli komiti uViolet Siwela uthi ke lokhu kuzolekelela osomabhizinisi abasebancane bathola usizo endaweni eyodwa. Usihlalo wekomiti lePhalamende likazwelonke elibhekelele osomabhizinisi abasebancane uViolet Siwela uthi bazothulela abantu bakwaZulu-Natal eMkungundlovu ngomthethosisekelo abahlose ngawo ukusondeza izinsiza kubona. Sizothula ibhili ye-National Enterprise Amendment Bill. La we are trying to merge the three entities, which is Cooperative Bank, SIDA and SIFA. Because currently the two agencies are working in silo. They don't collaborate to each other. Uthi kuzosungulwa nenhlangano ezolwela amalungelo alabo somabhizinisi abasebancane. We are going to establish an ombudsman office where there will be legal gurus who will attend to their complaints because currently no one is defending them. Whatever crisis they are faced with, issue of bullying by big businesses is not being attended to. So the ombudsman office will investigate issues, will defend our small businesses. Usiwela uthi kuzoba khona nebhange eliqondene nalomkhakha wabesethi phansi amaphaphu kulabo abathi ibhange ithala lingahle livale. We are cocksure that our people will be assisted. The three will work together. SIDA will give skills, train them, develop business for them, and then SIFA will will pay together with cooperative banks. Blasio establish an EMA board. Each province will be represented. So establish a 13 members here board. Again, we are going to make sure that the minister is a shareholder in this regard, so that sikhone kumonitorisha kakuhle ukuthi inga collapse le cooperative bank. Kanti osomabhizinisi ababeyingxenye yalomhlangano bawamkelile umthethosisekelo. Ngithi ngiyawamukela mina ngoba bayasichazela ukuthi bona esayidini labo bathi if ungakhokhelekile imali zakho uyakwazi ukuthi uthintane nabo kube ibona benze ukuthi icompanies leyo ibe speed up ekutheni ukuthi ikhokhele. Ngiyawamukela umthethosisekelo ukuthi uhlanganisa ama small business nama big business ukuthi sikwazi ukuthi mase ngabe sikhalela izimfuno zethu somabhizinisi abancane nathi sikwazi ukuthi sisizakale somabhizinisi abancane. Usiwela uqhuquzele abantu ukuba basungule ama-co-op. Uqhuqutela abantu bakithi ukuthi abaphakame ene kakhulukhulu kule issue yama cooperatives siyekele ukusebenza as individuals abafome ama cooperatives in all sectors so that ugovernment azokhona ukubalekelela. Ezindabeni ze1KZNTV ku-Endwedwe eMkungundlovu. Ngemva kokushayisana kwembono ezinhlakeni ezahlukahlukene zeqembu elibusayo iANC mayelana nokwenzeka mhla kwethulwa indebe yamabhokobhoko kwaZulu-Natal, umhlazi wezepolitiki waseNyuvesi yaseMpumalanga uKhanya Vilakazi uthi lokhu okwenziwa ngungqongqoshe wezokuthuthukiswa komnotho uSiboniso Duma kwakhombisa ukuthi kukhona ungahambisani nokungabambisani kahle kubuholi balesifundazwe. UVilakazi uthi lokho kwenzeka kwakungaba nesithombe esibukeka kangcono emehlweni abantu ukubeke kwabangungqongqoshe wezemidlalo. Njengoba bekuxabene ubendle kwiqembu elibusayo iANC kuzwelonke kanye naKwaZulu-Natal nokudala ke ukuphakanyiswa kwendebe yomhlaba eyanqotshwa ngamabhokobhoko eFrance,
Nalapho kwabonakala khona ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komnotho KwaZulu-Natal uSiboniso Duma ephakamisa ke indebe yize ekhona undunankulu wesifundazwe noMusa Dube-Ncube nokuyisenzo ke sagcina sesiphehla udweshu kulenhlangano. Ithimba ke lezindaba le1KZNTV libe seliba nengxoxo ekhethekile nomhlaziyi wezepolitiki waseNyuvesi yaseMpumalanga uKhanya Vilakazi ngalolu daba. UVilakazi uthi ke sekukaningi kwenzeka lokhu nokuyizinkomba zokungabi nalo uhlelo oluqondile lokusebenzisana kubuholi balesifundazwe. Hayi ukuthi into abayisusela phansi lento ziningi ihlandla impela sibona khona nje kade fanele kube umcimbi lokho la khona ukuthina njengekhanda lenhlangano esifundazweni sibone yena umnumzana uDuma as an MEC overshadowing yena uPremier lokho nje akubeki emehlweni akahle umzwana kwabo ukusebenzisana nje or even understanding i-protocol but uma kuthiwa bona bavumelelile ukuthi uPrima uzobe khona kanye naye uMEC uzobe khona then inkinga ayikho kodwa ukuthi kuyathusa ukuthi uMEC of Economic Development abe khona entweni yaka-sport ukhona i-MEC of Sports and Recreation. UVilakazi uqhubeka ngokuthi lesi senzo kaseyamene nakancane nokwehlukana ngokobulili njengalokho bese kusho uphiko lwabesifazane lwe-ANC. I think MEC taking up that space is trying to show that he is in charge. So I think it's ill-gotten by women ukuthi ithathe le issue iyenze kube issue ye-gender, ithathe iyenze kube issue of a male undermining a female, because if so was ukuthi siphile within a perspective lekhona sithi we understand ukuthi there's gender balance within the ANC, within the stratosphere of society, then anything eyenzakalayo shouldn't be about male against the female, but it should be against people that we look at as equals regardless of the gender, because ilonto that abantu abaningi abayishoyo ukuthi why are we moving into space of gender when lokho kutshengisa amandla akhe uMEC njengosihlalo wenhlangano esifundazweni instead of being a male dominating a female. Kanti ngakolunye uhlangothi iANC KwaZulu-Natal ithi ke lokho kwenzeka kwabe kuhleliwe konke ngenxa yobungako bukandunankulu nalowo wayezophakamisana indebe uIben Edzebeth. A decision to let Comrade Siboniso Duma to leave a trophy was a collective decision taken purely based on the height of the provincial chairperson. To quote the Premier of our beloved province verbatim, and I quote, "No banner and official, please let us not allow these detractors to play cheap politics and divide the ANC and the public. We actually laughed with Comrade Mtombeni yesterday about the fact that he's the one that will match Elizabeth because of his height," unquote. Ezindabeni ze1KZNTV kube komqondisi Miyeni Richards Bay. Ake siphinde futhi sihlabe ikhefu sihlangabeze masibuye ezitolo. Asibingelele siphinde sikwamukele mongabeke usanda kubukela izindaba zethu uyamukela ke nazo izihloko ezihamba phambili namuhla. Kuvulwe Ibhuluho Elisha Endwedwe.Osomabhizinisi abasebancane banikezwe ithemba kanti ke kukhalwa ngokungasebenzisani kwabaholi esifundazweni. Kubhukule uphiko lwabesifazane leqembu likaKhongolose kwisifunda uku ababambe imarch enokuthula lapho bebethi sekwanele ukubulawa kwabantu besifazane nezingane eMthwalume. Le march ibiholo umdidiyeli wophiko lwabesifazane kulenhlangano ngaphansi kwesifunda uku uNtsikifica othi sekwanele ngehluku sokubulawa kwabantu kule ndawo. Ekhuluma ke neziko lezindaba uthi ke okubenze babhukula isibalo ke esiphezulu sokubulawa kwezingane kule ndawo esibonakala singehla inhlobo. Babambe imarch enokuthula ukulwisana nokuhlukunyezwa kanye nokubulawa kwabantu besifazane nezingane endaweni yaseMthwalume. Uphiko lwabesifazane lweqembu likaKhongolose libambe le march ngenhloso yokuthi sekwanele manje ukubulawa ngesihluku kwabantu besifazane nezingane kule ndawo. Neyake yaduma kakhulu ngokuhlaselwa uMaligatshu.
iyona ndawo le ebukeka itarget especially ekutshontshweni kwezingane nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane kubhidlangile kulesikhathi samanje. Iyona ke inhloso nemashi esiyenza ukuqwashisa nje ukubaluleka kokuphathwa kahle abantu besifazane nokunakekeleka kwabantwana. Siyafisa kuphele lento eyenzakala ukuthi kulahleka izingane kule ndawo yaseMthwalume. Utho kubenze basukuma ukubulawa ngesihluku kwengane neminyaka e10 eyathola ibulewe ehlathini. Nayo ibe isizathu sokuthi i-branch yala ye-ANC because kusukumile leadership ye-branch ye-ANC yayisesithinta ithinta ne-province ucha iyafisa ukulekeleleka ukuqwashisa nje kokubaleka ukuthi izingane zinakekeleke abantu besifazane banakekeleke ngendlela efanele. Lokuhamba kwengane emhlabeni ikade iphuma esikoleni ilahleke nako kusithinte kakhulu. Sinyasikile ukuthi abantu bayaphela. Elinye ilunga likakhongolose labesifazane lithi sekwanele ukubulawa kwabantu. Sicela ukuthi abantu besilisa abake basixolele thina siyabantu besifazane basiphathe kahle nje bakhumbule ukuthi basiphathise nje ukuthi siyamagugu. Umholi wezenkolo uthi amabandla wabumbane ukuzama ukuqhamuka nezindlela zokunqanda lesi sihlava. Phakathi kumele uhlanganise ama structures lezi lozikhulunywa kuma structures ngoba ama structures iwona akwazi ukuqoqa abantu akhulume nabo bese kuthina befundisi ngoba nathi ne structure sethu sibubiza umphakathi soqwashisa ukuthi lento enzakalayo ayamukeleki kwakona eSouth Africa ayamukeleki kona ngisho nasezulwini kuNkulunkulu. Ngakho ke sizoqinisekisa ukuthi sizomobilize umphakathi kwi structure sabefundisi sixoxe nawo ukuthi yini kufanele iyenzeke kulesikhathi samanje. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuzamando sicele ngisemthwalume. Njengoba ikhomishana yokhetho ezimele kuleli IEC ilungiselela ukhetho lukazwelonke ngonyaka ozayo ka2024, le khomishana isivulele ithuba ukuba abantu bakwazi ukubhalisa ngempela sonto yomhlazi yi-18 kuya kumhlazi yi-19 kuLwezi. Okhulumela le khomishana kwisifunda iKing Cetshwayo uthule Dlamini unxusa umphakathi ukubulisebenzisele lithuba ukuze ugweme ukuphoxeka ngosuku lokuvota njengoba imithetho iyobe iqinile. Njengoba ke ikhomishana yokhetho ezimele kuleli IEC imatasa ke namalungiselelo okhetho likazwelonke lonyaka ozayo, ezinye ke zezinhlelo zabo zifake phakathi impela sonto ukubhalisela ukuvota nezoqala ke mhla ziyi-18 kanye ke nosuku langomhla ziyi-19 kuLwezi isikhungo ke eziyovula ngo-8 ekseni kuze kube ke ihora lesihlanu ntambama. Lokho kukhulumela le khomishana ngaphansi kwesifunda iKing Cetshwayo uthule Dlamini uthi ke kumele ubeke neminyaka ewu16 kuya phezulu ukuze ukwazi ukubhalisa. Abantu ke banxuswe ukuba ke balandele ke imigudu efanele ukubhalisa noma ukubheka ukuthi ke amagama abo asekhona yini ohlwini. If you are 16 years and above usungakwazi ukuthi uhambe uyobhalisela ukuvota ezikhungweni, ufike uphathe umazisi wakho, uzobe usukwazi ukuthi sikubhalisele ukuvota. Ziningi ke ezinye indlela la ungakwazi ukuthi uyibheke ngazo ukuthi uyavela yini ohleni labavoti base South Africa. Eyokuqala yiyo leyo ukuthi ungahamba uye ezikhungweni ngomhla 18 and 19 kuNovember. Eyesibili ukuthi they can go to our website which is www.elections.org.za lapho bangakwazi ukuthi bafike bayibheke ukuthi bayavela yini ohleni lokuvota, or they can send an SMS to 32810 lapho bezokwazi khona ke ukuthi bafake ID number yabo bese uyabuya umyalezo osho ukuthi babhalisile noma babhalisile yini. Ube secicizelela ukuthi ke umuntu uvota la achitha khona isikhathi sakhe esiningi noma la asebenzela ngakhona, kodwa ke angakwazi ke ukuvota kwenye indawo uma ke ezofaka isicelo ngaphambi ke kosuku lokuvota. Mhlawumbe ngiqale ngokuthi if you register to vote, you register where you are ordinarily a resident. Usho la uhlala khona and you spend isikhathi khona, like let's say usebenza eThekwini, you spend most of your time eThekwini kodwa ekhaya kusesikhawini, so you must register to vote eThekwini. Bese kuba ukuthi ke if kwenzeka ukuthi usurejistile ngapha
eThekwini bese you move back home eSikhawini, then you will be able to vote. If it's within your province, you get 2 ballot papers, and if it's outside your province, you get 1 ballot paper. But nakhona umthetho usushintshile, usufuna ukuthi qala before we can allow you to vote anywhere you find yourself. Kufanele kube ukuthi you have applied before to ukuthi sikuvumele ukuthi uvote. So once the timetable is out, you will be notified of the days of applying to vote where you are. So you cannot just go to a voting station and vote there, but sekufanele manje kube ukuthi uapplyile ukuthi uvote kuleso sikhungo. Lesigezi indaba 1KZNTV ngingusamkeliswe Nqulunga Richards Bay. Umongameli we-EFF uJulius Malema usegxeke ukwesekwa kweqembu lesizwe lebhola lombhoxo ama-Springboks okukhonjiswe yilelizwe nokuyilapho iqembu lihambela khona izindawo ezahlukahlukene ukukhombisa indebe yomhlaba eliyinqobe eFrance. uMalema uthi akahambisana nokusekwa kwaleli qembu ngoba lisaqhakambisa imbala enezimpawu ezazisetshenziswa ngezikhathi zobandlululo. Izakhamuzi zakuleli zizwakalise uvo lwazi ezinkundleni zokuxhumana malungana nalolu daba. Together forever what? I'm not going to dance to that. We don't have a problem with rugby. We love rugby, but we don't love Mabokoboko. Mabokoboko, Diboke, Springbok, it's an apartheid symbol. You can't say remove apartheid symbols and maintain the name Springbok and the emblem Springbok and the colors that were used during apartheid by white people. Ngemuva kwalenkulumo kaMengameli we-EFF uJulius Malema, zibeke seyizwakalisa imibono ehlukene ezakhamuzi zakuleli enkundleni zokuxhumana uFacebook lapho sibone khona ziphawula kanje. Omunye ke walezi zakhamuzi uLema Jozi Lukhozi uthi ukhuluma iqiniso ukuthi nje selaba intandane iqiniso kulelizwe. Kanti upha inkosi Dlamini uthi Mncimi unesikhathi esiningi lo akaboni isibhekene nosizi. Omunye walezi zakhamuzi umsabenkosi Nquku uthi ubandlululo lokuyena uqobo uMalema ngoba njalo uhleze nezinhloso zokuhlukanisa izwe phakathi akalifuni ubumbano. Omunye uPaul wathi ke asizukuzwa ngoMalema kahambe yophatha lenga kubo. Uxolani Access Edge uthi ukuzijabulisa nabo akuchaza ukuthi azange babulala abantu abamnyama emhlabeni wabo baqede bawubiza ngowabo. Sisazobazondela iHIV and AIDS, sisazoxoxela abantwana ukuthi yavelaphi why bengekho ebholeni labamnyama yinzondo. uRichard Thabo uthi uMalema uright, abaninzi basasho namanje bathi sisports sabamhlophe ngoba izimpawu zobandlululo zisabonakala phambi. So kumele kususwe zona ezompawu sizokwazi ukuthi sithi ibhola lethu lombhoxo. uBlue Sunday Effect uthi ke iyothi sishintshile igama uzwe sekuthiwa kuthathwa abokufika yibona sebezodlala nguMalema kayi1 phela lo. Kanti ke ukugcina sithe samthatha uInnocent Bhoko wakhe Mthethwa uthi ke uhlala ephuma eceleni njengendlu yomxhaso. Ake siphinde futhi sihlabe ikhefu sihlangabezene ngosizo zomnotho masibuya. Nina bakaHlavana Bhulumlile Ndulinde uBasomantshonga benoqelemane asikubingelele siphinde sikwamukele monga bosanda kubukela ke izindaba zethu zanamhlanje nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Kuvulwe Ibhuluho Elisha Endwedwe. Osomabhizinisi abasebancane banikezwe ithemba kanti ke kukhalwa ngokungasebenzisani kwabaholi esifundazweni. Kuleli qophelo sikubhekela ingosi yezomnotho. Irandi lakuleli izimakethe zivaleli u18.69 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u22.86 maliqhathaniswa nopondo laseBrithani liphinde libe u19.93 maliqhathaniswa neeuro laseEurope. Igolide ke lona lingu$1,954.61 i-ounce kuthi uwelo ngahluziwe ube u$80.01 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo.
Kulindeleke ukuthi abadlali bamaZulu FC bavuke bazithathe kumdlalo wabo we-DStv Premiership womkhaya neGolden Arrows abazowudlala ngesonto enkundleni Mpumalanga Stadium eHammersdale. Usuthu elizoya kulomdlalo lisazikhotha amanxeba emva kokudlula emhlabeni komgadli walo uBonkosi Mdeva Ntuli nothathwe isifo somdlavuza esibhedlela sizimele eMkungundlovu. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulumnyama undlela zimhlophe ngiyaziguqisa bese kuphathele zona namhlanje hlangabeza ke Ithemba nezinye futhi izindaba ngomsombuluko ngesikhathi esifanayo.